La eceleni kwami ihlabani leso somculo kwala eAfrika sikaMaskandi uyaziwa kukubo la semandaba la. Umcimbi ungabo kodwa uzosithatha nje asibeke ngala yini ayaziyo yini yenzekile umonakalo ungakanani. Mfuka Mpungose awubingelele abantu eSouth Africa bese ke lolu sizi nobuhlungu usithatha through ukuthi kwenzekini uthinteka kangakanani kuso sonke lesimo. No, okwenzekile la kubuhlungu Yeah. kuthiwa ngathi imoto labe ilandelana Yes. silethe udwendwe luze emndenini Yes. wakithi komunye wabafowethu beganwa-ke namhlanje. Yes. Udwendwe bese lizofika Yes. idatha nje namhlanje. Kusho ukuthi-ke uma sizosixoxelwa ngoba nathi besingekho kuthiwa imoto njengoba amatekisi elandelana ephethe abantu basemzini. Itekisi elihamba phambili iye yaba nenkinga yokuthi iphelele amabhreki lapha entabeni. Kodwa-ke le ebengemuva eze ngemuva kusho ukuthi lo bengemuva emlandela wabona ukuthi hayi leya moto ngathi sinenkinga. Yes. Wehla emangiso wayabona eqoshitshe ethi Uyosekela. Yes. Yes. kanti ngesikhathi eqoshitshe ethi uyosekela ehlehla entabeni. Yahlehlela kule moto lena Yakade yes. ifike ishaya-ke Uginqika le vele ibisekuqaleni. inqika le Okay. so kuthiwa akuyona yodwa ngoba zishayekile zaningi kuthiwa leya nto leya ngazi ibizwa I-crash barrier lezi insimbi lezi kuthiwa zifakiwe kusuka lapha uzofika ezansi yes. ngabe abantu benkosi basendile. Khuzani chazela umuntu kahle uthi le moto ebiphelelwe amandla phezulu ifike yahlehla yazoshaya le yalo driver bethu yes. Le moto ekhalakathelela phansi ile kade ingenankinga. Ibingenankinga cha. Ibingenankinga ibingaphelele amabhreki umile ngoba uma ngabe yona ibisimile le enenkinga endabeni ikhomba ukuthi ine-problem. Yes. Lezi zonke bezilandela bese kuphoqa ukuthi zime phela ikwazi ukuqhubeka. Lona-ke obelandela leya moto ekuqaleni wasethi uyehla-ke ethi uyolekelela. Ngesikhathi yethu ucosha amatshe uyosekela yavele yahlehla yashaya le moto asuka kuyona. Iyo-ke le edlulisa abantu abawu-9 emhlabeni. Abantu abawu-9. Abantu abawu-9. Ade ungcwaba ugogo kulezi insuku. Ifu elimnyama likhona. Ade ungcwaba ugogo nje. Hayi ukuthi akaphuli maseko. Kusemanzi phansi nje ake ngisho amageja ngisho amafosholo mhlamba ngingawa mhlambululi. Asikakenzi lutho njengoba sokwenzeka lento esiyenzeka and imindeni eyodwa sithi dudu emndenini wonke wakhanyile ngoba abantu bomndeni wonke bezoganisa la belethe umakoti wenu. Imoto ibilayishe omama kakhulu. Yes. Ngicabanga omama abagana imizi eyodwa sekuvalwe ngehlahla manje. Yeah, mhlambe ke asenze nje Africa my continent. uKhuzani ngomunye umuntu osifusile ekseni kube uKhuzani wathinta uMEC wathinta mina uDuma sase siyayikhuluma lento uthi inoPrima yes abantu bathintile nje ekseni wase ngithinta futhi no Duma ethi uyazizwa lezi zinto ngathi yabe sengizwile
wasethi uyacela ngoba naye ustakile la stakhe khona ukuthi ake ngiphuthume sizobuka nje uyabona kuye kuthiwa ubuhlungu ke siyakwazi ukuphathelana ubuhlungu kusebuhleni la kuthiwa khona amehlo awaphathelwana mhlawumbe asisuke ekhuzane siye lapha ekhaya ukuyobuka nje bese usithatha through njengoba umcimbi uqhubeka isimo sinjani akukhona ukuthi siyobuka ukuthi isimo sinjani kodwa nje ukukhombisa umuntu ukuthi isimo esinjengalesi sibuhlungu kangakanani ngoba kube bekuyenye nje into icece nje ubuzomiswa kuthiwa ayi sekunesimo enje kodwa lo mcimbi kufanele uqhubeke. Kunzima ngoba noma ngabe ngathi bese ekhala izinto ezithile ethi uzoqhubeka nani umndeni wakho usuphelile. Yeah, Africa my continent. Yes. Ke kuthiwa udwendwe alobe lisahlehliswa ngoba suke songomunye umkhokha nawo loya. Oh yeah. Wena mnikazi wemoto kumsebenzi wakho ukuthi imoto ibe sesimweni ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi imoto ayibe sesimweni. Sakhuphuka lapha ngizokukhombisa kahle ke mase ulapha phezulu usubuka i-distance ukusuka phezulu uzela kodwa uyayibona i-wreckage ukuthi abantu bebengasinda kanjani kodwa ke okushoyo ukuthiwa ziyihlobo zegazi okwenza kube kubi kakhulu ziyihlobo zegazi ake sikhuphuke. Buka ke le distance kusuka la uya lapha phinde ubuke le distance ukusuka lapha uye lapha amathuba hayi ukuthi abantu besinde mancane kakhulu mhlambe nguphola unye uhlangothi ubuke kahle ukusuka la phezulu la emva kwami uya lapha phansi ukuthi irole kangaki ungayibalela wena ngengqondo ukuthi ukusuka lapha phezulu iya lapha mhlambe irole kangaka. Siyabona ke i-distance la siphezulu emgwaqweni la iqale khona ephume khona obonayo ukuthi sikhombisa thina umzizima wokugcina la iphume khona obonakala ukuthi yona iphuma ngala. Ake sibuke kuqala before sikhulume lokho sibuke kuqala ukusuka la uya lapho uyibone kahle i-distance imoto mayehla la ukuthi yehla ndlela anike singasenayo i-order yokwehla siyehla ngendlela yayo sidonswa i-force of gravity yakhona engayidonsi ithi eyidonsa ithi yayirole. Mawuzophenduka ubuka la phendule ubuke lo mgwaqo yabo lo mgwaqo lo ezinye izinto esifike sikhuluma ngazo yabona leya crash barrier leya bekufanele ama-crash barrier akhona inhlangothi zombili uze uyofika ezansi. Mina-ke ngiye ngiwubiza umgwaqo onje ongenama-crash barrier onje unesiwa ngapha ngiye ngithi lo mgwaqo uqembile umgwaqo ofake ivest yabo umgwaqo nje ongagqokile okungenzeka noma yini kuwona imoto engakhalathela ngale imoto engakhalathela ngale bengisuka kuwona lo mgwaqo nje mawuhamba ngawo wonke lo umgwaqo anganoma uyishame muni kodwa ikhona into enjalo ukusuka nje ngawo le vele uzofika la ngaphandle kwalesimo vele umgwaqo ngekho emgwaqweni. Sesisekhaya Africa my continent sisuka endaweni yesigameko sesizila ekhaya la kunodwendwe khona yilabo ezoshadwa khona uzosithatha futhi ukhuzane asithathe through asitshele ukuthi kwenzakalani-ke manje masekwele isimo lesenzima kakhulu ukuthi kuzoganiswa kuvele kushona abantu abawu-9 mfoka Mpungose. Njengoba kumphakathi ubona wonke ukuthi ukubulawa iy'nkomo njengamanje ziyahlinzwa ngokwesiZulu nangokwesivamu iy'nkomo ziyibulawa ngakusasa uma kumakoti ezogana kuye kufike kube ilanga lesigcawu
bese-ke kuthi ngakusasa bese kube ukubulawa-ke inkomo, kodwa ngenxa yalesi simo sokuvele kwathiwa akuvele kubulawe inkomo namhlanje, yonke into yenziwe namhlanje, behambe bebuyisele emuva beyohlala emakhandeleni ngoba imindeni iseledengwane. Yes. Yeah. Sekumuncu kanjalo nje. Hawu sekunjalo. Asazi phela isimo somgwaqo asikho right. Awukho umgwaqo and ngizame kaningi nami kudala mhlawumbe ngino 7 years ngizama ngihamba ngicela ukuthi abaphethe abasibukelele lo mgwaqo wakithi. Yes. Asikhaleli itiyela ngoba vele isemakhaya. Yes. Kodwa umgwaqo unakekelwe ngokufakwa izinsimbi, yes. uphinde futhi ufakwe nenkwali ukuthi mangabe lina izulu kungalimala abantu. Akukhona okokuqala lokho engikubona la. Bakhona imindeni eyalimala kuwo lo mgwaqo akuqala namhlanje. Ezinye imoto ihlezi iphuma njalo isinkwa semihla nemihla. Siyethemba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga bayosizwela bezosinakekelela. Sizohlaba lelo khwelo, sizomemeza. Ngicabanga ukuthi-ke into yokuqala ngizoyitshela nje Mthombeni ukuthi azi into esingaqala ngayo, hhayi umgwaqo awukho. Ngizibonela, hhayi ukuthi ngizwa, ngiyibonela umgwaqo awukho, iy'mpawu azikho, iy'nsimbi ey'sekela umgwaqo azikho. Ezinye zezinto obonayo ukuthi azidingi kuphela leyo budget. Kuyadinga ibudget, kodwa-ke ngicabanga ukuthi izona zinto ababengasenzela zona. Sibonge kakhulu mfowethu, kubuhlungu kunjalo, kodwa ngeke futhi ngiyeke ukusho ukuthi ngize ngafika ekhaya kini. Ngiyaqala ukufika ekhaya. Mfowethu wakhile, uyisibonelo esihle. Lokho ngeze ngishiyeke ngoba izinto lezi sigqugquzelayo ukuthi insizwa uma wakha uyazi ukuthi khona ingane oyigqugquzelayo wena ongayazi. Bayeke labo sensimini nabo labaphambi kwakho khona ingane ongayazi ezothi ngifuna ukukhula ngakhe ekhaya njengobhuti, njengobaba uKhuzani. Mina khona insizwa yangigqugquzela ngokwakha eyakwaDlamini. Yaqeda isikole eMawombe, yahamba yayosebenza eGoli, yasebenza kwaSweet. For the first time ngibona i-tiles. Ngalibona kubukwa le nsizwa ngathi nami ngifuna ukukhula. Ngize ngayitshela nje kule minyaka ukuthi hayi mina ngoba ngakha nje ekhaya ngabona kuwena. So futhi isibonelo esihle. Lento yokwakha ekhaya mfowethu ayikho into ebaluleke nje ukuthi sakhe amakhaya. Mfowethu wakhile ekhaya. Siyabonga mfowethu. Qhubekele phambili mfowethu. Babukele bese kuphethini lokho kuzosilekelela ukwakha. Okunye-ke okuhlalukayo kule ngozi ukuthi hayi nama ambulance athatha isikhathi ukufika la. Singazi-ke ukuthi-ke i-district iyodwa inama ambulance amangaki, umasipala angaka allocate kumasipala, operational mangakanani, akwi-service noma kuma-repairs angakanani. Ezinye zezinto lezo okufanele ukuthi-ke mhlawumbe siyibhekisise ukuthi uma kwenzeka lesimo emakhaya usizo luyashesha nokufika. Inkulumo ekhulunywa uKhuzani ithi yabona nje la nje ngakuleya moto mayichaza le moto le ehluleke ukukhuphuka le ile moto kwase ngoba beyilandelana beyichaza ukuthi maye eshiya enye imoto la, mayishiya imoto la eyobeka itshe phela leya ngoba isihlula ukukhuphuka, kanti uzothi esakhuphuka nje bese ihlehla yona le kuzoba yiloya yilo ongangenanga lapha phansi. Loya ubemile nje engenankinga wazoshawa yilo lona-ke nangu esehlehla-ke okusho ukuthi-ke obe nenkinga ukukhuphuka wazobhreka la mayeseshaye umenzi wezinto kube yilo. Umenzi wezinto kube yilo. Ngicabanga ukuthi isithombe sesicishe sicace manje.